Let us have this very same discussion that was supposed to take place today on Monday. Where Potolani ngicela uhambe uyo invite abantu bakulandela abantu nawo balandela. Aris 200, 500, whatever percent. Yeah, I don't know if you've checked every item that we see with how many percent is there. Okay. All right. Bantu bakithi ningixolele. Asibuye silinde ukhansela walapha ya amakhansela selikwa nomphakathi waselikwa odlelwe imali e1.4 million yaka Eskom esirecover ngezalikazi. Bantu bakithi, I am saying to you, bantu bakithi, I want you to understand this. It's a very, very unfortunate part, but it's a fact. Sukumanenze. Okay. Umhlaba uba mncane phambi kwakho ngoba ubheka ukwenzelwa. Kushintsha abafana manje, shintshe lithotobala. Abasachazwa ukuthi akushele ube intombi yakhe. Uzomtshela inkinga. They're not interested. Sizona lapha kuthiwa yini ishona ama-slay queen. Awasekho lapha ya in busy places. Twasendizela phansi wafica emakhaya manje ama-slay queen. Yabona? Yabheda. Ase ama-slay queen e-black label. Hayi i-stroppers. Kuyabheda. Bafana baphumile kuona. Konakele, kuyabheda. Akukho kunye ubukela umuntu oshayithile phansi vele yomjoyina mntana kithi ayikho enye indlela konakele kushintshe yebo nama-Nigerian ase-drive o-Uber konakele kuyabheda into ongazi uzoyithini mhlambe ngizosiba bathi amantombazana athanda imali kade kuthiwa abantu bafana bakoma-Malawi banjani njani namantombazana awasabathandi babalekile naba basondli asisazi sinabashana manje asebehobani lishona amagama lawa konakele angazi bantu bakithi angisho ukuthi ngithini nakupolitiki ukuqamba amanga akusasebenzi abantu sebefuna ukuthi batshele iqiniso. You can't promise them everything. Yonke into sifuna ukuyazi manje Abdul qinisile nomafu bakunqaba manje ngani Abdul basele manje Abdul uyabona emakhaya no Abdul yabona ihambile iSomali libuyele ngakube iSomali konakele hambile balekile naye uSibara khona bantu bakithi wemfoka amavela mthiyana bikonakele hey kubheda kwasani nogesi okade ungakhokhelwe emakhaya bayawucisha manje Eskom ubhesi uyakhokhelwa manje ugesi kukhona enye insizwa eyayingixoxela icasukile ithi ibivakashelwe intombi ngaze ngathi amadoda awadlali yathi lensizwa kumina ngithi mina yini kwenze njani sibanibani uthi yilo kushuthi uyalamba kubo nawo kabuhlungu kangaka yini kwenze njani ethi cha bengingalindele bengishiye lapha endlini ikhekhe ngazi black forest ikhekhe elinjalo wathi ufika intombi kade ihleli imini yonke lishaya livala liphiphithi ikhekhe ngaze ngahleka athi mina kunzima shuthi sekulumela ukudla imambana lethi ulishaya oliqeda ikhekhe lami ethi mina shuthi akukho uyangaleleli kuyena usisi shuthi usisi ethi black forest ethemba hayi ngiyisebenzi lento lensizwa ethi shuthi into emlethela yikona hey kunzima ngithi mina bakwethu konakele kwakukhala nenye insizwa ekuthiwa usandile onjwaba isibongo ihamba bazoyazi abaningi usandile madoda ilapha ya eScotchville ePietermaritzburg ihamba lo kuthiwa uUber ikhala ngokuthi iyabalekela intombi efunda eUKZN ngoba ithenga uMcFeast angazi ini super size umgqomo lwakaMcDonald neMcFeast namaships la amakhulu uda hayi zokhathala yena kanti akakwazi ukudla impuphu nobhontshisi njengathi sonke
uyangazi ukuthi le mali avela idle nje kalula kanjalo ngemva kwesikhathi esingakanani. Izwami ngitshela yayithe sesithi esinye isalukazi iy'ntandane zahlula amaRoma. Sithi iy'ntandane zahlula amaRoma twazama nawo wathondla iy'ntandane. Hayi kunzima konakele uhle kabi ubhekane nomndeni wakho unkosikazi ney'ngane. Kukhona umuntu avela athi mekubona hawu sibanibani saphela cela ungithengele idrink. Hayi bo ubani wathi kunabantu abambe belenga imali yokuthenga idrink. Hayibo hloniphani imali bakwethu. Imali iyabekwa. Imali uyena mfowenu weqiniso othi mawumtshela noma yiphi inkinga yakho akululeke ngendlela eyiyona akulekelele ukukuthakula. Mawufelwe imoto utshela imali yakho uthi ngifelwe imoto iyakutshela mhlawumbe uthenge le nsimbi nale nsimbi uye kumakhenika imoto akhe ilunga ibe right. Kodwa mawutshela ophila nabo bahleze belandula nabo ngoba imali umphikwa. Zifundisa ukuthi mawusunayo uyihloniphe noma uzithi akuvumi yahlonishwa imali. Yekani ukuhamba unikela ngemali. Usho ukuthi labantu abahleze becela idrink baphume emakubo benjani bashiya amanzi emakubo. Njalo nje wena bakubona uyaphila ngicela idrink. Hayibo umthengi wedrink. Hayibo uzoqeda uqamba manje ukuthi khona abantu abakuthakathile hamba unikela ngemali. Ucabanga lokuqhomela lapha emsebenzini uqhomeleni. Ukuqhutha bathi inyoni yamazi wena. Yini ozomenza yona? Ngoba vele usakwalalwa. Shuthu uzomlala nje kuphela. Sihlonipheni. Mase nihlonipha nemali. Imali iyahlonishwa. Thandani imali. Izwa ngami ngikutshela. Mawungasi 100 rand lo nawe esikhwameni uyeke lo fika usuku uyokhumbula ngalo. Nala egengeni. Ngoba unemoto. Nosibani unayo imoto phatha asambe sendaweni ethi sizobheka obani. Hayibo mawungazoyeke nje ihlalela iphake ayihluphi umuntu izoduma mzukwane kunesidingo. Gadani imali ukujatshuliswe nje ukuthi uphelile unyaka kanti utoha khona le ntoho ebhedayo ubukwazi ukubeka 1012 after 12 months uhleli kwi-account 12,000 January abantu bexakekile behambe beshayisa yonke indawo uno 12,000 rand owubekile. Angiphathi-ke kona mekuyadlula ko-50 yafika ko-100 uthi uyabheka imali yakho oyibekele yona ithi 600,000. So-ke bakwethu umfowenu weqiniso isikhwama sakho. Thandani imali. Lawo mazwi nami ngawatshelwa enye insizwa engihlonipha kakhulu. Unanga uthi emshuka insizwa abayihlukumeza le bavele bayidonsela ukhaphethe.